kahle amazi nawo lemhlophe umfowethu sekathi uyahamba bamhlophe bathi hey manje niphi icala ngikhathele abantu bakho ngithi batshela umfowethu ukuthi lezi imoto zami ngubane ziningi ebayiqela mabekubona uhamba ngale futhi sithathele Yebo. yabo Hayi. impilo yethu ngene thina manje kuba njalo obaba bashiya zizwana mhlawumbe Inkosi isibekele mina nje inkosi. ibandla ngithi mina yabona nje obaba ngabe sishiya sile nto abashiya siyiyona funa siyibambe lapho Nibambe nibe moke nina-ke futhi. Hey. Nibe yinto eyodwa ngoba emenike nje nacabana ngoba seningenisa uphoyizeni. Ngoba basizakela abantu. Ngisho lona ngithi mina ngoba sihlangene kanjena nje maye iphesha njengaleyo akufanele kwenziwe into la ekhaya kungekho ngoba sengela eduze kanjena kufanele kuthiwa kwenziwe into abaphesheya bashawuthi nakho ema kwenzeka ukuthi Yebo. thina sibambisene kakhulu ngisho emotweni Ngizofona nje. ngeke ngiyafona ngithi hey ndoda unani la awungilungisi Yebo. nawe ungangqini ukungitshela uthi hey bafu khona ngobani funa siyakhe lento yethu ikahle Yebo, ayiye phambili, ayiye phambili. bazohluleka angeke balunge nenkani ngempela ke intwanabo futhi hayi uthi sekanjani hayi sintwanabo imoto sazoyithenga uma ngeke basenzele ukuba Hayi kozonto umthakathi. bahlani sazoyithenga le ndlela yokuthi beze bethi lezi ingane kanti ayiphilile emakhaya Ehhe. Imoto sekuyona mina. sithenga ukhulu yeah sazobalala amen bezidlale bona amen Hayi futhi zayidalelwe nje emndenini wethu. zayidalelwe Zayidalelwe. futhi ngeke size sikushone sendawo Yebo, zayidalelwe. yazo sikushone sendawo ukukhumbula ubamncane